silele kuwena. Sasifundile la? Okay. Matthew 13 verse 17. Landelani abaniholayo nibathobele. Yeah. Ngokuma balinda imiphefumulo yenu njengabazakulandiswa ngayo. Sasifundela kuleya. Obey your leaders and do what they say. Obey your leaders and do what they say. If umholi wakho ethi angisho njalo bazalwane ngicela ningizwe kahle ngomoya kule. Uma umholi wakho ethi phuza lamanzi you shall be healed. Drink it. Bese uyaphila. Because kusho bani? Ngoba umholi wakho okusho ukuthi khona isambulo asitholile ngaleso sikhathi. Then bese ethi iphuza lamanzi then uzophila. If wena uthi hayibo lamanzi lawa aspa angenzani niyayizwa lento bazalwana kanti uNkulunkulu khona into aseyenzile noma kunale lento ekuthiwa i-point of connection Yeah. angazi noma ngibeka kahle yini point of connection so that into leyo nenkinga izokwazi ukulunga. You just need a point of connection that God will use mhlambe lamanzi bese ethi umuntu wakho no just drink this water then you shall be healed. If uzowabuka wena nje amanzi asespa ayengeke no ayibona abantu phela umfundisi mhlambe ke mhlambe usefana lokuzana nonala naye odayisa amanzi ngeke kanti uNkulunkulu isabulo samanje ihealing yamanje. Amen. Njengoba nasechibeni kwakuthi wonke umuntu ongelapho mesephila makufika ingelosi kodwa sengisho ukuthi makufika ingelosi wayengena ufika ingelosi apho mesephila but wathi mesefika uJesu